Sawubona John. Awusabona umncane. Asisikhathi eside. Ya, hayi ngiyathokoza ukunemukela abantu abami. Nomngani wami. Hayi nami ngiyathokoza. Into sekijahile nje ukuyithozisa nginamisi kuleli holiday lami. Oh. Uxolo umncane uba ibhinga. Yeah. Umngani wami lo Sipho. Baba umncane uyena ohlakaniphile ukudlula sonke esikoleni. Zo science lo mncane. Ngiyathokoza ukwazi nawe Sipho. Sawona. Ya. Hayi nami ngiyajabula nje ukuba lapha. Ngeke ngisuke nje eThekwini. Nami ngeke ngithi ukuze impilo yasefarm. Yeah. Kanti abami ngeke sithi kungena sithole iti. Awu kancane nje ngasisha nje sibe sinye. Awu ngijabule. Hawu sekulungile. Yazi lamnandi itiye lakho baba umncane. Awungitshele nilithengaphi? Hayi mntanami, akusilona ubunandi betiye qobolwayo. Kodwa ubisi olusha sha oluphuma enkomeni olwenza ubunandi betiye. Anisho ke bantu abami niqonde ukuzijabulisa ngani kule holiday? Hayi no umncane. Into esingayithokozisa ngayo singaya ko-camper, singele, sidobe. Nosipho uphathile umshini wakho ukuthwebula iy'thombe. Singathwebula iy'thombe zanoma yini nje yabona. Oyinye into uSipho uphathile iy'ncwadi zakhe zesikole angazi noma sisazofunda noma sizeholide. Wena Sipho mntanami ukhonzile ukuzithathela izithombe. Yebo malume. Ukuthi nje kunento eyodwa isifiso sami. Mase ngikhulile ngibe umthobolo weyithombe ovelele. Ngibe nemali eningi futhi. Suka wena ukudlala ngathi la. Ayikho imali ongayingenisa ukuthwebula iy'thombe. Into ongayenza wena ungayigoli, usebenze emayini egolide, yila ungafuna ukuthutha khona imali ngamabhala, uthuthe nangamahala ngayo yonke into. Lake igqoko. Hawu, weSipho mntanami. Wakwakutshela nje uJohn ukuthi nami ngingangumthwebuli wezithombe. Ngikhuluma nawe nje nginawo nami umshini wokugeza izithombe noma uzenze zibe nkulu. Ungazijabulisa nje nawe ngapha. Hey, ngiyabona nje bangiphethe nje ibhuku lami elekhemesi. Ngizobheka ukuthi izinto eziningi zihlanganiswa kanjani. Njengamabhomu, amanye ama-chemical nje angenza izinto eziningi. Ngizobona ukuthi ngizobe ngithokoze kanjani. Ungayithosa incwadi nokuhlanganisa ama-chemical. Hayi akubona ukuyithokozisa. Lalela linda kuze kube sekusenza ukukhombisa mina ukuthi into enjani ukuyithokozisa. Nakho lokho kuwuthandi. Indodakazi yami yasekukhule kangaka. Njengoba sengiphumela ejele nje. Ngidinga into ezongivikela. Ngidinga yena, ngidinga imali. Angiyibambele yena. Hey. Ya ntombazana. Lalela, ngithunywa baba wakho. Uthe akukunika nazi into emnandi uphuze. Ngikuthathe sihambe nawe. Awusebenzeli ubaba wena uqala kanje. Haha. Ushiya ingubo zami. Hayi unganaki. Baba wakho usesekusini uthe ngizokulanda ngihambe nawe. Usebenza khona mina. Woza ke sami. Thula. Lalela la. Uyabona lokho kuyihlo. Kokho keningabi imali makufuna ukukuthola wena usiboshwa sami. Asambe. Hey,
Usukhala wena manje. Isigebengu madoda. Ayikhona ngeke sizivumele lento la kule ndawo yakini. Hayi, umuntu uzowethokozisa namhlanje. Aha. No fish baningi lapha emfuleni ngoba ubone Sengijahe nje mina ukuthi ngiyithobe leli thombe. Hawu mbona lokho ke. yini sekwenze njani baba omncane? Akuyile sigebengu sale ndawo okuthiwa uBenson. Sigekezile sabaleke ejele. Kwabuye futhi kwatholakala ukuthi sisithathe nendodakazi iyemeya. Sifuna 50,000 rand. Ubuye kuyaqhutshekwa kwake lapha kuthiwa uxwayiswa noma ubani ongasasibone angasondeli nakancane eduze kwazo ngoba sisigebengu esimbi gabi. Imbiko lena iyaqhubeka. Ithi uBenson lona isigeleke lesi sinesibhamu ezimbili zenhlobo ezihlukeneyo. Amaphoyisa ayaxwayisa athi uma ebonwa azaziswe. Egcina ukubonwa ubonakala ehamba nendodakazi yemeya eyakuleli hlathi leli lesabeka kakhulu elinoti koloshe. Baba omncane, ngoba ngithi lelo hlathi liyingxenye yeplazi kababamkhulu. Kunganjani noma usiya samsika umkhipha simphindisele ejele la efune yohlala khona? Hayi. Ngeke nganivumela niyenze into njengana leyo. Okuqala lesigebengu lesi sihlomile. Okwesibili ihlathi njengoba usushilo wathi lo ihlomkhulu ngiyalazi kahle. Limbi kabi. Into yokuyekelwa amaphoyisa leyo. Ngiyakela. Woza wena. Ngizana bomnyameni ngiyakela. Ongiyeka wena muntu. Woza. Yes. Ngiyakela. Awe. Kodwa mina ngikatela ngifuna ukudla. Ngikatela mina ngifuna ukudla. Hey, wena ntombazana. Musuqawo nesikhathi sokubheda mina uyezwa? Lo hamba ulala phansi wenza nje ungidonsa wenza nje. Lalela la. Ngisho amaphoyisa ngeke aza kuthole, uyangizwa kahle. Ngeke aza kuthole ngifuna imali ngawe. Uyabona nina abantu abanemali eningi nesicefe kabi. Awubuke nje manje, uboshiwe. Ulandile, ufuna inyama, ufuna inkukhu, ufuna amaqanda, ningangidakelwa nina, niyangizwa kahle. Ngithi ke wena vuka sambe manje, woza. Awe. Woza ulamba ukwenzani? Ngiyabela mina ngifuna ukudla. Hayi suka. Ngiyabela. Ngifuna ukudla mina. Sale kahle baba omncane. Namhlanje sizoya la ezansi emfuleni. Sizoba singasithozise ngani khona. Mhlawumbe ngenzeka singabuyi sizothola isidlo sasemini ngoba singasikwazi ukuyitholela isidlo. Hayi, kobe kulungile mntaba. Kodwa ke nisize ngiyalela umyalo wami. Ningangeni phakathi ehlathini. Hayi sokwenze njalo baba. Kodwa mina into engizozenzela yona nje ukuthi ngizolithobela ithombe ezimbala zomngane wami lo. Uma ebamba inhlanzi enkulu. Ndodana, kuzokwenzeka ukuthi ngingakhohlwa ukuthi ngokufunela lo mshini engakuthembisa wona ugeza ithombe. Ngizojabula kakhulu. Yebo. Usale kahle. Sale kahle baba omncane. Yeah.
Hayi. Namhlanje ngeke umuntu kwanjibuza yazini uJohn ya uzothola isimanga njalo ukuthi lo mgulukudu oBenson ukhona la hlashini lentolosho Ayi Sipho. Siye simbambe nje. Simshaye. Khulula uthandi. Mhlawumbe imali ngasibonga ngalokho. hayibo yazi kodwa yini ngoba mncane wakho uthe la ebonakala khona angathintwa uyingozi kanti futhi uyakhumbula nayo lokhuzana usayitshela ukutshelile lokho Hayi musuyiphathise kwengane wena. No. Musukuzenza ingane wena. Yakubona lo. Umani wangivimba mangiphethe lo. inhlamba ngasambeni thatha imtholo yakho Azayibona yakithi mfana. Yinhle. hayi ngathi uzomnandi nje usuka namhlanje Hayi ngoba usuka umnandi impela. Masophe la Awama bubble fish la. akhona Ningi. kusho ukuthi uzodlakahleka Nansi into ebengiyifuna. Izosi lami liyangithanda ngempela. Oh. Konke kukhona. Lokhu nakufuna. Nako lokhu futhi. Konke nje kula. Ba uthike ngisule lokho. Laze ngane nhlaba. Ngabe yini le? Mawuthi ngiko. Yona impela into engiyifunayo. Ayikhona inhlanhla inkulu kabi yimina. Oh he, insuku ezadlula kwakukuhle lokhu engangikwenza lapha. Sabona mnumzane Joshua. Njani kodwa? Sikhona esetsheni, ninjani nini? Hayi siyaphila. Kwakuhle uba nawe. Njengoba indodakazi yemeya beyithumbile nje. Simatasatasa sifunana naye. Oh, ngingakwenzelanga. Hayi, ngizokuxwayisa ukuthi uma kwenzeka ubone isigelekece lesi esiuBenson eseqile ejele.
uzungazise ngokukhulu ukushesha. Ngizwe sengathi size ngakhona ngala kule ndawo. Khululeka Sergeant, ngizokwenza konke lokho kushiwo isandla somthetho bese ngitshela nabafana bami babe sentabeni. Abafana? Babona abafana. Ngizotshela umfana wami nomngani wakhe uSipho lo owenza iscience. Basenzansi bayadoba emfuleni. Babodwa. Ngisazoke ngihambele ngakubona. Ngibazise ngamunye ukuthi lo Benson umuntu onjani. Ukuthi mabembona bangazise ngaye. Basize futhi. Ake siyosala kahle ke Joshua. Zodlula kubona abafana babheke. Uhambe kahle Sergeant Mphezi. Hey, John, yazayidle le ndawo. Ubheke. Thatha ithombe ezimbala. Yona ndawo engakhula ngidoba kuyona ke. John, awume la. Yeke. Yazi ngicabanga ukuthini? Ngibona kumolo sivele sidobe khona. Yidle kabi le ndawo ineyinhlanzi eningabi. Hayi asuqale umsebenzi. Thunzi ibhana kuhlaza yonke. Akube lula-ke futhi uthi ibambe-ke lezo iy'nhlanzi. Sip. Kade sihleli manje la mfo. Yini singabambi lutho? Uthi la encwadini yami uma izinga le-pH liphansi uhlobo oluthile lwegesi njalo lolo. Ofisha abathandisisi kahle kuleyo ndawo. Iba muncu. Bambalwa kabo ofisha ongabathola la. Hayi ngodlala wena Sipho. Yabona isayithi yakho. Uthi bawuphuma nje eklasini. Uchiye khona noma uyithatha uyifake ephaketheni. Akuzisebenzise la siyathoba thina. Hlala kabi lo, yazi? Hey we John. Mhlambe ngiyilanga isayensi yami le iyongisiza. Suka lapha. Ngicela mina mnumzane ngicela manje. Hey wena. Ya ngicela manje. Awele. Hey. Ngicela manje. Awele. Hey wena. Woza. Awele. Sukuma. Awele. Awele. Woza. Awele. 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 Amanje. Amanje. Awele. Amanje. Hlala phansi. Awele. Uyabona la? Awele. Nanka amanzi aphuzwa inja yami. Ngifuna uphuza wona uyezwa? Shona khona. Le. Woza. Asam, sukuma. Isikhathi sokudlala sikho. Sukuma. Shona khona. Woza. Hamba. Hey, woza. Get
hlala la ungahambi. Ya? Uyakhala. Yanemeya. Ngizoceba isidina ngawe. Uyabona? Noma yiphi impatha ezokize la ithi izokusiza uyasibona lokho ngizoyishiya ngidabula amathuba ngifuna imali ngawe mntanami uyangizwa kahle imali ethi imali ngiceba hayi indaba zokubheda mhlawumbe iphunyukile. Awusho-ke wesini. Shonyoka isebenze iphi isayensi yakho? Awubheke nje, yazi kube ngingekho. Bungeke uzusidle isidlo sasemini. Uyazwana uyayifanela nje nalo fish wakho. Uyisibhukubuku lo fish obambile. Busuvela nje ufuna ukuyifela, ufuna usuku uye ubuye ihlobo dole. Uyadlala wena. Ithe inkulu esidaya. Yeah. Manje ke ngibhala incwadi ngiqondise kwimeya. Meya. Ngizobiza malini? Ngizomnika ingane yakhe yena nginike imali. 40 50,000 50 lapho ke kobe sengicebe kakhulu lempatha eyimeya kodinga ukuthi ikhiphe lo 50,000 izincengele kumina ngoba phela ngase ngifake nempanyana ezimbalwa 50,000 Mzansi, ngalokudla ngilambile. Hey, ubanga isikafe manje wena ntombazana. Ucela ukudla kwani? Sengizokunika nje ukudla ngoba ngifuna lo 50,000 kuyihlo. Sanibonani. Hayi. Ngiyaxolisa kunethusi. Into ngize ukuphunga la fish niwa kamnandi. Ake ngibuze. Okuyena ndodana kaJoshua Dlomo la ubani? Yimina. uJohnny Gaba. Umngane wami Lucy. Hey, make kwasondela nje lokho kwabafanya naleli phoyisana. Phela mina ngibopha zuthi. Thatha ngivalela phakathi. Uxolo mnumzane. Singakuphi fish? Awungajabula kakhulu. Into nje ngiphethe kabi.
ile ndaba lo yokuthunjwa kuka dodakazi yemeya le nto ngiphethe kabi kakhulu ya bafana ngaboni lutho kodwa aluku nje sengena libona nje hayi khona kodwa ofishini babamba enimabe wangaki kodwa hawo njengoba ubone shesha phela hawu sekulambekile Lake ngizongixolela amaplate wakho. Yo, into singayinayo ya owami ke lo layelani ke mfana bami ngiyanixwayisa njoba nje lesigeleke xa uBenson lezula zula lana siyingozi kabi ize nisiqaphele Ayukhona. uqala mnumzane ngasisha nje ya bese Lungileke hlekanike hlekanike manje Nako Amnani bafana ukishwe bana Uyazi bisho bani? Mina. Hawu wena indobi Hayi mina. Libele incwadi lo. Uze. Bebafana ngithanda ukunixwayisa ukuthi kulesigelekeke lethiwa uBenson siyingozi kabi nize nisiqaphele Sipho sengiyahamba manje bafana ngicela ukuthi sheshe ikhulise lezi ithombe lezi ngijahe kabi ngizonibona kusasa ekuseni Yo uzozama ngawo amandla ami uma nje kodwa umalume uJoshua esethola umshini wakhe lo omdala okukhulisa izithombe yebo awu usihamba kahle hayi senosakahle abafana bakho kodwa niqaphele kumakhulu uhamba kahle yazi ngibona ngathi ngibona nje bese sizama ukusheshisa siqoqe le ndawo sikwazi ukusheshe sifike sisekhona isikhathi ekhaya Ayilungile. hayi kunenhliziyo enhle lo mnumzane kodwa umbonile asikubuya nje khona Ngibonile. Nofisho uphekwe yimini uthandile kakhulu. we abuzenza umuntu ompheki Yimi umpheki la. Yimi umpheki. uhe mame singaba abapheki so Sawona wamncane. Hawu, sawona bafana wakho. yewe Hawu. sibuye Hayi sibuhle masebuyile. Kukhona nikubambile kodwa? hayi khona mhlanje sibambile sesimoja silungisele khona lapha ezantsi kuthe khona lapho nje bafika usejile umkhizi sesibona ukuthi hayi asidle sonke sisihlangene oyenye into kamncane usipho uzothanda ugeza amafilimu akhe ngale mshini wakho leya Hawu, awungesabi mntanami sokulungele konke ngokuklinile umshini ulapha kade ulindele wena. hayi kuhle kuhle kamncane Kuhle bafana bakho. teaspoon sodium sulfate 5 teaspoons hydroquinone. Manje Sipho, usho ukuthi kuzofanele ukuthi uzihlanganise wonke lama chemicals ukuze kuphume isithombe nje. Mina ngamane ngiwashiye nje manje, hey.
Yazi ukuthini? Incwadi yami le yesayensi ithi fanele ngiwahlanganise wonke lama-chemical kuze kwenzeke le nto le engiyifunayo. Yabona enye into John, ngaphambi kokuba kube khona isithombe fanele kube khona i-negative. I-negative into enje, yebo? Hey, tishelani manje? Ngifuna ukubona phela ukuthi wenzani. Hayi, ungakhathazeki. Ngizagcwalisa ifilimu. Yini ungakwenzi lokho ama-light mayikhona? Hayi, kuthi i-negative alizwani nokhaya. Manje ayonakala maybe nje ahlangana nokhaya. Unokudla? Me. Me. Idla. Ya, hlezi la. Kade ngidlala ngani ngiphethe ngesibhamu esingadubukile. Yabona ke manje sengiyosibeka sengithathe sangempela ke manje. Sekusele nje, ama-negative ambala. Umbona ngawo sesiqedile. Yazi lento yobulingo wangempela phela yazi. Kuqala kuyipheshana nje lingenalutho. Hawu phatha sekuyaphenduka njalo sekuba isithombe. Hayi. Yasipho. Bengasenzi ukuthi mnandi kangaka. Wayifunda phi lento? Ngomtshetsho ayithole encwadini zakho. Kanti hayi, ngathola nje incwadi lapha emtapweni wencwadi. Hawu, washo ukuthi nami ngumuntu-ke vele ososayensi. Angizange ngibe ngisathola inkinga enkulu. Kanti hayi nami ngahlangana nje nencwadi ephathelene nokuthotshelwa kwey'thombe lapha emtapweni wencwadi. Futhi-ke nami angizange ngitholeke inkinga enkulu ngoba nami ngusosayensi vele nje. Nawe uyakwazi-ke lokho. Hayi ubungabona wena. Hayi vele umnandi sifuna namhlanje. Hayi welihlekisa kanjani? Nazi asikhumbula lesi. Ya. Mina-ke nasi nje kuphela engisibonayo. Awuthi sibone. Indodana yami esihle. Hayi, akathi upopayi. Ubesegaga lo. Awu sabona. Awu sawubona Secheni. Azona Secheni. Wabuke ukhathazekile nje Secheni ngabe kwenze njani? Ngiphatheke kabi. Obheke nje nale ndawo le. Inkulu imahlathi.
uma nje ngingake ngithola umkhondo wakhe ukuthi ukuphi akungajabula kabi. Mina inyoni. Sayitsheni awukuphuze nasi isiphuzo ezibandayo. Ukubukela izithombe ezithathwa abafana. Kukhona nesinye engibona sengathi uzosithanda la Sayitsheni. Sihle kabi. Hey Sipho, izinga lakho liseqopheleni eliphezulu kakhulu ekuthwebuleni izithombe. Dale izithombe siyakwenzela imali enkulu kabi. Hawu. Sayitsheni, khona isithombo engikuthobule sona izolo ngenkathi sisemfuleni sidoba. Ngithobule ngenkathi sidla ufishi. Hey, bukeka ngikhuluphele. Umkami angavela hleke masasibona. Kufanele. Ya. Akho. Cha izindle. Awukwahle Sipho, wathi kancane lesithombe futhi. Sekwenze njani? Sekwenze njani? Owesipho. Awungitshele, yini le? Hey angazi. Kodwa kubukeka umuntu lo. Awukahle. Mhlawumbe uyena lo muntu engimfunayo. Manje Sayitsheni ungitshele. Ucabanga ukuthi ngathi ube uBenson lo isigebengu? Anginaso isiqiniseko. Mhlawumbe uye nje. Kodwa uma kuye, hawu, inkinga zami ngabe ziphelile. Wesipho, ungangenzela usizo. Ngifuna ukhulise le ndawo le elalo muntu, umsondeze eduze. Ngifuna ukumbona kahle ukuthi ubani yena ngempela. Akulungile Sayitsheni. Sizokwenza lokho. Mina noJohn khona manje nje. Ya. Yabona nje bafana. Uma lento kuyilento engicabangayo. Ngibona ukuthi nina ningayi kulela hlathi. Ngoba le ndoda uBenson ingozi kabi. Hayi kulungile. Sisayigeza ngitho. Joshua, labafana bakho balunge kahle. Kufuneka nje ubagade, bangene nyakanyakeni. Kulungile sisi. Hayi ke, kulungile mzane Hlobo, sengiyabaleka. Usale kahle. Ya uhambe kahle. Hey John, uthi uyabona ukuthi ubani lo? Hawu phela nesilima sikakhetha isigebengu engubeni zasejele lezi. Yazi ukuthini? Okusho ukuthi lesigebengu lesi umuzi wasulapha ehlathini loTokoloshe. Njengoba umalume ayisifundele ephepheni, uyakhumbula? Qiniso. Sipho, kunganjani thina uma siya khona lapha ehlathini loTikoloshe sikubheka ukuthi uBenson uhlala lapha. Ikhona ngizothi makufika uSagent Mkhize sihambe siyomkhombisa ukuthi nayo yindlu kaBenson. Hayi angazi. Wezwa kahle uSagent Mkhize uthi wasidonsa ngendlebe wathi asingayi nje lapha. Sipho, musuyiphathe wengane. Bengithi uqhamuka edolobheni lihlakaniphile. Asemenzi lapha, akho lutho. Hayi kulungile. Kodwa into yokuqala efanele ngenze, sofanele ngithathe isikhwama sami, ngipakishe wonke amakhemikhali ami nazo zonke izinto nje ezingase zisisize endleleni. Hayi kulungile. Mina ngizothatha izinduku zethu zobabili ukuze bangaboni ukuthi siyaphi.
Hawu. Kuba ngicela usathandi nje lesi. Sona ngempela yazi. Sipho, kunomuntu ohlanyayo ngempela la. Mhlawumbe sigeleke eqesa uBenson. Ngiyahamba mina manje sengiyasabi. Lelela ima. Afanele sihambe la. Omancane. Mhlambe nje umuntu oyizingelelayo. Ucabanga ukuthi mhlambe sizomphazamisa nje. Hey John, asibalekele umuntu usesifize kakhulu. Hawu, sengathi ngizotholela okunye futhi okubili engizoke ngikubophe. Gel omancane. Ben için küçük taşlarından. Nasıl gelin konuda? Yeyinle bu kutey. Şonaphi. Yonithola sengingazodwa ngamasebhasi abo nasawu senginakazile. Sengingajakwa yimina nini nina. Yazi uleduzana. Sampai ya saya terus gitu. Sini Michelle. Tunggu sih, uzokwenza njani manje? Lalela nje. Hamba uyofuna usizo. Ngizozama umcashela mina. John, uqaphela ngizobuya manje uyazwa? Ngithemba. Okay. Awu. Awu. Hey. Thola. Unyawo naye imali yokukhokha. Phakama, sukuma. Yengawo, ha? Phakama. Yengawo. Wenzani la? Ubalwana umgijimisa ufaka amanye phakama. Ngoba. Mama. Ongeke. Ngeke sengimiya kumngani wami. Ashaye lesigebengu suBenson. Akufanele ngimsize.
Ngiyaxolisa mnumzane. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mnumzane. Hey, hlala phansi kuze kusho mina ukuphakama. Ngiyaxolisa mnumzane ngeke ngiphinde. Phinde. Ngeke ngiphinde mnumzane. Hambe niphosa nje. Hey, uzama ukwenzani? Para. Para. Wazo, uyazivuba mina. Ngiyaxolisa futhi. La. Thandi, njengoba kade ufuna nje ke nganto la. Lo mkhulu ukuthi ubensini osivalele lapha. Sophuma kanjani manje John? Kahlela. Amsineka nje, kahlela. Uma ngase ngigibele la ngingayibona le ndawo kaBensini. Nansi indlu kaBensini. Ndisefanele ngenze manje ukuthi ngihambe ngiyokhipha uJohn. Sekufanele ukuthi ngenze amacebo ami ukuze ngikwazi ukuthi ngibakhiphe. Abangani bami kuzofanele ngiqale ngibazise kuqala ngencwadi. Woo!
mhlawumbe leli phesha linokusiza siphume la ya nako kade ngikufuna namhlanje sosilungisa lesigebengu esubhensini asithembe nje ibhalo usipho icaba lokusikhipha la kulesikhokho sikalo bensini manje kuzofanele ngizame ukuthi ngihlanganise kahle zonke lezi zinto hawu bensini namhlanje lamshonela manganese le crispy flour nayo kuzosebenzisa kakhulu i-acid yona kufanele ngifake kakhulu ukuze ukwazi ukuthi Ya, mnumzane Josh. Awusho. Baba bafana. bakhulisa izithombe lezi othe wena mawazikhulisa Sonke lesikhathi basakhulisana izithombe. Ake sibabheke ngaphakathi. woza sibabheka haha namhlanje ibensini limshonele ngeke adabule la meside ngwaxubelana mese sing Ngabanga ukuthi lokho ngikwenzayo kuzomvimba ubensini lamacebana akhe angasizi. Hawu manje sengicuphile umgogo wami nalama acid ami ngiyaza kudabula ubensini labona. Yabona bensini uyakwazi ukwenza nalama acid ami sengiwaxubile amehlaka azothi ukuvaleka nje amasonjwana ambali ngathi avalekile la ngithola khona ithuba lokuthi ngisine ngibethele ngesililini sami Simbo, John. Hayi, kuyacaca ukuthi abekho. Obheke nasi nesithombe sebesikhulisile. Bese bengithefuna ukusibona. Uyena uBenson lo?
Uyimpeshe inkotho zakhe. Yabona ke nje manje sobala abafana usebeyithathela umthetho ngokwabo. Into efuna siyenze manje sifuna siphume manje ngokusheshsha. Kaze bangene enkathazweni. Benzini! Eligwala leli! Oza la! Angikusabi! Phuma! Hey Benzini! Oza lesigebengu lesi! Oza la kumina! Baba unemali eningi! Unayo yonke into eyifunayo akafani nawe ukuphila ngemali zabantu! Oza ungibambe! Yeyi wona mfana ngithi uyazi ukuthi abantu abahosikotheli njengawe ngibenza doti mina. Hey Benzini umkhulu kabi ukuthi ungabamba mina sigebengu ndini. Yeyi ngizokubulala. Oza ungibambe. Oza la sigebengu ndini. Ilala kikhona. Hey, nazo Benzini. Ngitshela ngizokuthola. Yile ndokuphila ngayo nukusoshipi. Ngiyaxolisa mfana. Ngiyaxolisa. Yima ungabusamkhela manje. Yeyi yazingenza le nto. Yeyi. Uzolala nje nomsebenzi olutho le. Yeyi kubuhlungu manje. Okwamanje angisiboni isidingo salokho. Uthatha umngane wami, uthatha indodakazi yemeya. Manje ke awuthathe lana ke nawe. Awu ngisabona ngisho emahlweni. Wena mfana awu. Hey, wena mfana man. Uyangesaba wazala. Yobona manje ngisabona nasemehlweni. Namhlanje sokukhipha ukwazi gebengu ndini. Lala. Ngikutshelile sigebengu ndini, ngikutshelile. Manje awusayindawo la uyakhona sejele nje kuphela. Nazo kasho ngathi ngizokuthola. Thela isandla lesi. Awu namhlanje phela amaqhinga mfana. Phela nya. Awubona ukhi sengotholile. Seseleke manje abangani bami. John. Sipho. Oh, uphilile wanje. Hayi siphilile. Hey. Ngiyajabula ukubona, hey. Kunjani John? Hayi ngikhona sewumlenze. Kulungile. Hey, angizama ukususa lento. Yini ukuthi wenze kanjani lento John? Hayi. Izinto nje ezincane lezo.
Awusiza Sipho. Hayi kuhle. Hey, ngiyajabula ukubona. Siphi isikhwaga lesi? Ha? Isikhwaga siphi? Khohla isona. Ayikho indaba yakhe lo. Khohla nje lo. Ayikho indaba yakhe lo. Kanti hayi. Angizangifune nje ukuthi ngithinte ngezandla. Esikhundleni sokuthi ngisebenzise izandla zami. Vele ngamsebenzisela nje umqondo kuphela. Hayi asiphumeni siphele lana. Hayi, ngole ngona something. Hey Sipho mngani wami. Engathi isayensi yakho nencwadi zakho ziyakusiza. Hayi, qinisile. Hayi nasibamba lesigeleke kade. Hawu bafana baba. Kodwa nenze kanjani ukuthi nibambe isigebengu esikhulu kangaka? uBenson esengathi ushayiswe isitimela niyayibona le ndaba. Hayi wena baba. Enye indaba le emnandi enelukuluku esiqoqela yona emva kwesidlo sanamhlanje ebusuku. Sukuma nda. Ayukata sangufuni. Ngikhumule. Yobuya jele. Ngabe ngisaduvile namanje lapho. uBenson Yabona kodwa namhlanje usuku olumnandi kabi. Sithola nje isikhathi ukuthi sixoxe. Ukube kodwa bekungekuhlakanipha kumngane akho lo mntanami John. Ngineqiniso wena noThandi ngabe nisabhadle ekubushweni kuyena isigebengu esikhulu Benson. Qiniso lelo. Kodwa ukube bekungekuhlakanipha kumngane akho lo uSipho mntanami John. Nina noThandi ngabe nisabhadle ejele lika Benson isigebengu esikhulu. Iqiniso lelo. kunjalo. Yabona ngithola isifundo kulento. Kuthi ngingaphinde ngihlekise noma ngenza amahlaya ngabantu abayifundela incwadi. Ngoba imfundo yosiza mina lelanga isize futhi nabanye abantu. Usipho uhlakaniphile. Futhi wazi into eningi. Awu nami ngiyafisa ukwazi into engayo. Hayi, ungakwenza kalula lokho. Ukube nje uhambe uye emtapeni wencwadi, ufike uthathe incwadi ufunde, ungahlakanipha njenganaye. Nina, ubese nginquma uBenson. Esengathi usho into right ngempela. Hayi ubeze babulala de bezofa nyanga. Sengiyabona-ke nje uThandi sethunini. Uthini sibaleka lapha? Sanibona bo. Oh, sabona nomzana. Ya, njani kodwa? Hayi kodwa. Hayi kuhle. Yeah. Kuhle nami ngiyathokoza. Yeah. Siyathokoza sonke masipho. Wesipho. Ubuwazi nje ukuthi kunomkomelo ekubambeni uBenson isigeleke esidala. Hawu, athe ngakwazi lokho. Umkomelo u1000 rand. Base ngicabanga ukuthi angimthengele nazi izipho. Wena nawo wakho. Ngiyabonga mnumzane. Nawe ke John ngokusiza kwakho ekubambeni lesigelekeke nako kwakho. Hawu ngiyabonga kakhulu. Ngayivula manje. Hayi ningayivula. Hawu. Ibhuku. Kuhle. Hawu ngiyabonga sayitsheni. Okusho ukuthi nami sengizohlakanipha ngibe ngqondo njengomngane wami uSipho. Ngazi nje phakathi.
Ngiyabonga mnumzane. Uyabona nje John. Hey, ngiyabona manje sengizomthobula wethombe kwangempela. Kodwa ngiyayibona nje isifo sabo. Hey, ngiyayibona baba. Ngimukele. Ngiyabonga mnumzane. Yaza. Yeah, wesifo. Kuwe bengesona lezi thombe zakho. Namanje ngabe sizafunana nalo Benson sesenyuka. Awu. WeJohn. Ubani obazi nje ukuthi ukuthoba ithombe kungenisa imali? Ha ha ha!